Ukubhema sacala ngawo insangu. Wabuya wathi snuff. Bengazi ukuthi mekudluvukwa idlozi kumele kushaywe igubhu. Uyabona, kuqale kugidwe ukuthi idlozi lami. Kodwa nje lapha mina bebanginikeza ama-drugs. Shuthi bamba bamba. Ungitshela ukuthi bona ukuze izinto zabo zibe fast, ngizosheshe ngiphume, kumele ngicale ngilale naye. Sometimes angilalisa ngingadlanga. Angitshela ukuthi ah, angikho mnandi. Nabo ngathi uthi kagobela, mara isonto St John's. Njalo bangibuza amaphupho, kanti bazivulela bona abanabantwana lapha. Nayi nayi indoda seyicala ukungibamba bamba. Ah, ena. Emsebenzini ngeze ngathola nokugula phezu kwami. No. Ugobela bekanokuthi siphume ebusuku, sihambe semathuneni. Afike emathuneni, athole ithuna elivuliwe, angigezele khona. No, why? Ngisela ungigcokisa ugogo, unga-understand into bekazitsho. Ngiba ngcono, mara ngiyazonda ukuthi vele ngaze i-life kagobela ize ngiphushele until ngize ngibe la namhlanje.